OwaseZimbabwe okuleli ngokungemthetho owabulala ingane neminyaka eyisishiyagalombili waboshwa usephumile uthi ukhokhele amaphoyisa. Illegal immigrants in Durban are appealing to government for protection because they are saying they are not going anywhere. SA News with TK Zuma. Good morning and welcome to SA News with TK Zuma. OwaseZimbabwe okuleli ngokungemvume owabulala ingane neminyaka eyisishiyagalombili ubudala waboshwa usephumile uthi ukhokhele amaphoyisa. Lo mgulukudu owabulala ingane eSoweto usephumile and ugeqa amagula ngokuthi wabakhokhela kanjani abameli namaphoyisa ukuze akwazi ukuphuma kusulwe necala. Kube umonyo kakhulu ubaba walentombazanyana eyabulawa ngesihluku eSoweto ehlangana nalomgulukudu embuza ukuthi waphuma kanjani ngoba you know what pains me the most is that police officers or people who are serving within law enforcement, they are our brothers, they are our sisters, they are our mothers, they are our parents. So if you take a bribe from a murderer to be released, what are your intentions? Could not you think mhlawumbe ukuthi lo muntu lona uzophuma ayobulala ingane yakho ucabanga ukuthi lo muntu loyo kungaba ingane yakho lebulewe ngesihluku esinjena? But you have guts to take a bribe so that a murderer who raped and brutally murdered a minor to be released so that he can go and commit more crime and rape more minors and kill more people. Let me tell you something. I want to illustrate something. Police officers or people who are working within the law enforcement, they stay amongst us. As I said, they are our brothers, our sisters, our fathers. We know them. Angifuni ukuthi ngithini kodwa ngelinye ilanga siyoyibamba inja siyinye ikrewuli inja kukhala umnini bese sixolise nangu lo mgulukudu. Awungitshele ubulela ingane yami. Ngifuna ungichazele iqiniso la. Sakubophisa nomphakathi. Waboshwa. Waya police station. Waphuma. Uphume kanjani? Ngakhipha i-2000 ngayisenda efonini ukuze efonini kaJali. Ubani uJali? Jali lawyer. Ngaphinda ngalelo langa futhi sengakhipha i-1000 rand ngayifaka futhi kuyi ukuthi wakhipha i-600. Ngaphinda ngasenda futhi enye lokungane 1000 rand. I-total money wayikhipha yonke emalini 4600. Wangena ku-magistrate wena? Awungena ngama-magistrate? Awufika ngecourt? Ngoba ubhatale 5000 rand. 4600. 4600. Impilo yomntanami ukuthi ihambe uphume uze ngaphandle. Kulungile. Abofika ababuleli ngokungemvume eThekwini bayateleka bathi abayindawo. Labantu bokufika abalale ngaphandle kwesiteshi esenkabeni yedolobha samaphoyisa iDurban Central bayabhikisha babhekene namaphoyisa ngeziqu zamehlo izolo bethi abayindawo. Kwale noma amaphoyisa esebahlakaza ngeenhlamvu zenjoloba kodwa bebelokhu bemile bethi bona abayindawo, they are here to stay ngoba South Africa is their home. Sebethi ke bacela iprotection kuRamaphosa noma let me tell you something. You know, if I can happen to be in a foreign country and there are some things maybe I'm not satisfied with, maybe I end up finding myself in a confrontative situation with a law enforcement of that country. You know what can happen? I could be terminated right on spot, because once you become in a confrontative situation with a law enforcement, you are posing a threat to that nation, right? Because you are taken as a terrorist. There is no way you can come face to face with a law enforcement. You understand? So therefore, you can be terminated right on spot. Bathi ke abayindawo babhekene namaphoyisa ngo eThekwini. Bathi babhekene ngo namaphoyisa. Bathi abayindawo and this is their homes and lalela and bathi bacela protection, but we are demanding protection from government. Kusho bona ondaba kayikhonjwa. There is something I want to say to foreign nationals, to illegal foreign nationals, undocumented immigrants.
laba balana who jump this border ukuthi bafika lana bengenawo amaphepha okuba se-South Africa. Let me tell you something, guys. Come the 30th of June, you are undocumented and you still here. No, ngifuna bazi ukuthi kuyokhala uFoster, kuyokhala uSmith. Xolise naba lapha. We're going to be here. We want to know what protection they have to give us because we need the protection. That is what we need. Harassing us just for nothing. It doesn't make sense. It's too much. We are staying here. We are not going anywhere. La silana sonka sindawo. We are not going anywhere. We want a solution. We want a protection here. Ake mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo ungakhohle ukuthi izindaba ze-SA News seziyatholakala ku-YouTube. Ngena la kule link ephezulu kwibhayo uyo-subscribe masinyane ukuze uzithole zishisa zimnandi futhi zihlabahlosile. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha